Malibonge igama lenkosi. Amen. Yo. Kwaze wamnandi enkonzweni yabantu abasha. Amen. Ngokukhulu ukuzithoba ngicela ukubingelela ukuba kuthamane nomncane egameni lenkosi Jesu Kristu. Amen. Ngibingelele bonke abafundisi abakhona phakathi leli khaya. Amen. Ngibingelele obaba, omama, intombi, insizwa, uSunday school, worship team, ogogo, mabekhona egameni elihle lenkosi Jesu Kristu. Amen. Hallelujah. Amen. Igama uThobani wakaLthuli lesibongo ngizalelwe khona la eTshongweni kaDlebe. Amen. Ngiyabonga uNkulunkulu ukuthi umusa wakhe wafinyelela la kimi. Ngaye ngasho ngelinye ilanga ngifakaza ukuthi ngiyambonga uNkulunkulu owangisiza ngomndeni engakhulela kuwona. Ngibonga igama lenkosi Jesu Kristu. Ngoba ngiyibiza ukuthi ngowakaLthuli kepha ngikhulele kaGwala. Amen. Omunye ngayibuza ukuthi mhlambe kwakunjani ukukhula kwami ngiyowakaLthuli ngikhulele kaGwala. Amen. Kodwa ukusho ukuthi kwakuyicebo likaNkulunkulu ngoba ngibheka abakaLthuli ngibheke nabakaGwala. Ngiyambona uNkulunkulu ukuthi ungala. Amen. Futhi kwakuyicebo lakho ukuthi yize ngingazalwanga ngisindisiwe. Ngikhulile ngumfana khona la eNtshongweni. Ngizenza izinto zokufana. Kepha yayikhona lento eyayitshaliwe ukusho ukuthi yayitshalwe ekhayeni engangikhulela kulo. Amen. Ngiyajabula ukuthi kuze kube namhlanje akukho okuthile kwaye kwenziwa emzimbeni wami. Amen. Futhi vele uNkulunkulu wayengcine isithini isiqubulo sabantu abasha bathi purity, ne? Purify. Amen. Futhi nami uNkulunkulu wayenecebo ukugcina umzimba wami ungcwele. Until kufika ilanga la ngokuyela khona ekhaya. Amen. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu siqala nje inkonzo yabantu abasha namhlanje thina kuncane kakhulu esizokwenza namhlanje. Kahle kahle nje sizokhipha ithebe ukuthi zibe sobala bayeza kahle kahle abazophaka. Ngibonga igama lenkosi. Ngizothi nje qapho ngoba kuhla ngokunyama angizoba mude kakhulu. Ngizocela nje sivule izwi lenkosi kuGenesis. Kade ngibeka le ndaba nami ngisayibona kahle. Kodwa ngicela kuGenesis chapter 4 uzokwazi ukufundela nje qala ku verse 3 bese ma ku verse agcina verse 7 so bese siya ku John. Amen. Genesis chapter 4, verse 3. Kwathi emva kwezinsuku ezithile uKayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlabathi. Naye uAbela waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. uJehova wanaka uAbela nomnikelo wakhe. Kepha uKayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethukuthela kakhulu uKayini, ubuso bakhe banyukumala. uJehova wathi Kayini, uthukutheleleni na? Ubuso bakho bunyukumeleni na? Angithi uma wenza kahle uyakumukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Ukunxabela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibuza. Ungenzi kahle isono singasemnyango kuwe. Amen. Ngicela sifunde incwadi kaJobe chapter 1 uqala ku verse 20. Jobe chapter 1. Wayesesukuma uJobe, waxephula izingubo zakhe, waphucula ikhanda lakhe, wawela emhlabathini, wakhuleka. Wathi, ngaphuma ngize esizalweni sikamame, ngiyakubuyela khona ngize. uJehova wapha, uJehova uthathile.
malibongwe igama likaJehova. Kukho konke lokho uJobe abonanga, akamthelanga uNkulunkulu okubi. Cela sikhuleke. uNkulunkulu anamandla, yisenkosi sethu Jesu Kristu. Nalisi uNkulunkulu olungileyo, lingelakho. Uphefumulelo nguwe uNkulunkulu onamandla. Liwukudla komphefumulo wethu. Nalapho sesihamba emnyameni, lona liyasikhanyisela. uNkulunkulu onamandla noma sesilahla ithemba, lona liyasivuselela. uNkulunkulu onamandla sebenzisa lona uNkulunkulu namhlanje ebusuku ulungise ukuhamba kwethu. Singcwelise uNkulunkulu onamandla namhla kuze kube kumakhaya. uNkulunkulu uyibekile le ndaba enhlizweni yami ukuthi kahle ngokubuka kwami ukhuluma nomuntu okholwayo, ukuthi umuntu okholwayo kufanele akuqonde ukuthi uNkulunkulu izinto azenzayo empilweni zethu usuke engenzeli ukuthi thina la emhlabeni sihlale kahle. Amen. Amen. Ngiyabuka ukuthi uNkulunkulu kuzo zonke imangaliso azenzayo empilweni zethu, izipho asipha zona akenzeli ukuthi thina bese siyachola. Kahle kusuke enzela ukuthi inkazimulo yakhe ivele kwabangakholwa. Amen. Futhi abangakholwa fanele babuke thina izinto uNkulunkulu asenzele zona khona bezobona ukukhona bakhe. Amen. Alibonge igama leNkosi Jesu Kristu. La kuGenesis ikhuluma incwadi esiyaziyo uKayini noAbel. Kodwa ngiyayibuka ukuthi kahle iqala uChapter 1. Ngesikhathi uNkulunkulu edala izulu nomhlaba, uye wayesedala umuntu. Liyachaza izwi leNkosi ukuthi memdala umuntu, umdala ngomfanekiso wakhe. Belichaza ukuthi zonke lezi zinto ezingeyidala beyidala nje ngezwi. Kodwa meyabe esenza umuntu umenza ngomfanekiso wakhe. Amen. Ukusho ukuthi umthandile umuntu. Amen. Uthe noma esekhathazekile uAdam enesizungu wayesebenzela umsizi wakhe. Now uAdam noEva bebesensimini bebekoNkulunkulu. Amen. Amen. Lethi izwi leNkosi uNkulunkulu bekuthi njalo mase lithambeme ilanga uNkulunkulu abavakashele. Amen. Shothi njalo nsuku zonke bebeka kwipresence kaNkulunkulu ntambama. Amen. Ebathandile uNkulunkulu ngaso sonke isikhathi bengashoni ilanga engabavakashelanga. Bona uAdam noEva mase bona uNkulunkulu wayeseyabaphanisha ngokuthi sebenesono. uNkulunkulu wayengasabavakasheli ngale ndlela bebavakashela ngayo bengcwele. Kwase basebezala amadodana uKayini noAbel. Amen. Amen. Ngiyabheka ukuthi ngesikhathi sebenamadodana ekhula, uNkulunkulu engasavakashi ngendlela bevakasha ngayo bengakubo. Sebenakho ukuxoxela amadodana ukuthi hey thina insuku zonke uNkulunkulu beba nathi. Zonke insuku bengashona indlela abesithanda ngayo. Beba nathi bekhula uKayini noAbel bayafisa ukuzwa lo muzwa owaziwa ubakwabo noma wabo bengakubo. Kodwa manje bona sebethola inkinga yokuthi abazali babo bona uNkulunkulu akasafiki frequently ngale ndlela befika ngayo before. Ukuthi uNkulunkulu wayefakile ukuhlakanipha phakathi kwaKayini noAbel ba-understand ukuthi fanele bathole indlela yokuyisondeza uNkulunkulu. Bathola indlela yokubiza nokusondeza uNkulunkulu kubona. Ukunderstanda ukubaluleka kwepresence kaNkulunkulu empilweni zabo. Amen. Lithi izwi leNkosi chapter 4 verse 3. Kwathi emva kwesikhathi esithile uKayini waletha kuJehova umnikelo wezithelo zomhlaba.
wayithola lento uKhayini ukuthi ukuze ngisondeze uJehova uzoletha umnikelo. Amen. We understand ukuthi uJehova akasena choice kodwa ukuthi uyenze ngoba naku usembizile uselethe umnikelo izithelo zomhlaba. Izithelo zomhlaba, umhlaba odalwe uNkulunkulu. Amen. Shuthi hayi ukuthi uNkulunkulu ufuna acreate okusha. Akalethe kona lokhu okukhona. Amen. Asikho isidingo sokuthi azabe creative, azame ukudala into engekho. Akathathe kona lokhu amandla amnikezwe yena uJehova. Amen. Awabuyise kuyena. Amen. Ikona uzobiza uNkulunkulu asondele kuyena. Amen. Bese lithi izwi lenkosi meliqhubeka. Naye umfowabo Abel waletha umnikelo kuwo amazibulo ezimvu zakhe ezinonileyo. Nayo i-difference. uAbela usekhetha lo muhle kakhulu. Lo abanye bethi ngeke sengathi ngakugodla lokho. uAbel useletha ko. Amen. Alichazanga uKhayini ukuthi zazinjani izithelo. Waletha izithelo. Amen. Kodwa uAbel wakhetha lawa nonile. Ngenxa yokuthi ukhethe lokho okukhethekile waletha uNkulunkulu. uNkulunkulu lithi wakuthokozela lokho. Wawuthanda umnikelo wakhe. So mengabe ethande umnikelo wakhe uthanda naye uKhayini. Athande nezenzo zakhe. Lithi izwi lenkosi uAbela azange akujabulele lokho. Ngiyaxolisa abazalwane. uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. So mina usuletha uNkulunkulu into nje. Kube ngewona amandla akho, kuyamandla kaNkulunkulu, kepha wena usuletha into nje. uNkulunkulu bese engayinaki. Ngoba abazalwane ngisho ukuthi uNkulunkulu meyabe esenzela thina. Akenzeli ukuthi thina sijabule kulomhlaba. Kahle kahle thina esinapho emhlabeni okwesikhashana. Thina siyadlula, asihleli. So kuko konke esikutholayo akufanele bese siyakugodla. Kungewona amandla ethu, kuamandla kaNkulunkulu. Uyafisa ukuthi sibuyisele kuye. Khona sizokwazi ukuthola ipresence yakhe. Amen. Khona sizokwazi ukuthi ngaso sonke isikhathi mesimdinga naye ahlezi available. Amen. Ahlezi esisingatha. Ahlezi ekhona mesimdinga. Alibonga igama lenkosi. Sala ngifundele verse 5. Verse 5. Kepha uKhayini nomnikelo wakhe akawunakanga. Wayesethi ukuthela kakhulu uKhayini, ubuso bakhe banyukumala. uJehova wathi kuKhayini, uthi ukuthelelani na? Ubuso bakho ubunyukumeleleni na? Ngenxa yokuthi yena akenzanga kahle. uNkulunkulu akawunaki umnikelo. Shuthi nezinto zakhe akayinaki. Sejika yena uyathukuthela, uthukuthelela uNkulunkulu. Kube kuyena ongenzi kahle. Ngenhlanhla yena uNkulunkulu uyambuza ukuthi uthukutheleleni na? And umnikeze advice uthi mawungenzi kahle. Ngiyathanda meyabe sethi ngicela uqhubeke. Angithi uma wenza kahle uyamukeleka na? Uma ungenzi kahle isono sihlezi ngasemnyango. Ukunxanela kwaso kukuwe, kepha wena umelwe ukusibusa. Isono siphambi komnyango. Shuthi kulula kangaka ukuthi siwe ngoba asenzi kahle across the board. Kulula kangaka ukuthi pheze isono sesingenile ngenxa yokuthi vele asenzi kahle. Mhlawumbe senza kahle abantu bebesibhekile kodwa phela ngeke sikwazi ukupheza uNkulunkulu. uNkulunkulu uyabona. Mesingenzi kahle isono silapha phambi komnyango. So thina senzi kahle. Ingakho kulula ukuthi ngithi ngeke
uNkulunkulu ngicela ukuthi wangangenzela ayikho into emdonsayo ukuthi asondele eduze kwami ukuze abone idingo zami ayikho into engenza kahle eyenza ukuthi akukhuthalele ukuba seduze kwami ayibonga igama lenkosi uJesu Kristu mesidlula siya uJobe lithi izwi lenkosi kuJobe sonke siyamazi uJobe liyasho izwi lenkosi ukuthi wayindoda ecebile uJobe wayenemfuyo eningi kakhulu liyabala izwi lenkosi ku chapter 1 ukuthi wayenezimvu engaphezulu kwe1,000 enamakameli angaphezulu kwe1,000 enemfuyo eningi futhi wayecebile uJobe engadingi lutho lithi izwi lenkosi futhi uJobe enye into ayecebe ngayo kwakumazi uNkulunkulu Amen. nokumthanda uNkulunkulu lithi izwi lenkosi wayebalekelana nesono wayengahlangani nokubi alibonga igama lenkosi uJesu Kristu lapha lithi izwi lenkosi shuthi uJobe ngoba ecebe kangaka wayaziwa indawo zonke ukuthi ucebile nabantu ayehlala nabo kwakuyabantu abasezingeni labo wayehlala nabantu abacebile shuthi kwenzeka ngesinye isikhathi uSathane ephuma emhlabeni wafika kuJehova wambuza uJehova ukuthi uvelaphi na wathi uSathane bengizulazula emhlabeni wathi uJehova ngakumbonile na uJobe ngoba uJobe uyisikhonzi sami esibaluleke kakhulu futhi engisithandayo kakhulu athi uSathane akwenziwa yini uJobe ilezi zinto omnikeze zona ngoba uSathane kuzo zonke ibusiso uNkulunkulu asibusisa ngazo uhleze egebhile ukuthi thina sobe sesireacta kanjani siyazithwala yini ngeqomo ukuthi thina ngoba sesinalokho esinikwe uNkulunkulu bese singafuni ukulalela omunye umuntu bese singafuni even nokulalela uNkulunkulu lethi lenkosi uNkulunkulu wayesemvumela uSathane ukuthi azithinte lezi zinto amnikeze zona uJobe kodwa wathi akashiye uqobo lwakhe alibonga igama lenkosi uJesu so ngiyayibuka lento ukuthi siyamakholwa esibusisile uNkulunkulu sikhohle ukuthi sivela kuNkulunkulu bese thina sicabanga ukuthi ezethu kanti la ngalimbe uSathane uzoyithola imvumo yokuzithinta bese thina siba nenkinga kube sengathi uNkulunkulu akasibhekile kanti thina sesikhohliwe ukuthi lezi zinto vele bese uNkulunkulu lethi lenkosi la kuJobe ucela ngifundele futhi uverse 20 wayesesukuma uJobe waqebula ingubo yakhe waphucula ikhanda lakhe wawela emhlabathini wakhuleka wathi ngaphuma ngize esizalweni sikaMame ngiyabuyela khona ngize uJehova wapha uJehova uthathile malibongwe igama likaJehova uyaqonda ukuthi ngoba ngila ngifike ngenalutho konke ngithola la konke nginakho yonke lemfuyo ngiyithola la futhi ngeke ngihambe naye amen ngoba ngisho ukuthi siyadlula asizohamba nalutho amen futhi vele asifiyanga nalutho esitholayo sitholela amen mengabe usuphuciwe kona akufanele bese uthuka uJehova uJobe la wakwazi ukuthi aguqe phansi noma eseyithathiwe lezi zinto athi malibongwe igama likaJehova usadumisa yena uJehova yize lezi zinto seyithathiwe yize abanye bemkhalela abangani bakhe nontanga yakhe ngokwestatus besho ukuthi yo sulahlekelwe kepha yena wa-understand ukuthi no zonke lezi zinto ey'thathiwe akusho ukuthi sekufanele ngithukuthelele uJehova amen akenzanga njengalo owasenikele kabi wathukuthelela uJehova yena wa-understand ukuthi no lezi zinto vele bengingezona ezami ezesikhashana
mina kahle kahle ngibekele ifa laphakade. Ayibonga igama lenkosi. Sengifundele verse 22 sengivala. Kukho konke lokho uJobe abonanga akamthelanga uNkulunkulu okubi. Akazange aphenduke. Athi shutha akekho lo uNkulunkulu. Kungenzeka ukuthi mhlambe bucela umsebenzi uNkulunkulu wakupha. Wangabe usenza kahle walahleka umsebenzi. Akusho ukuthi kufanele uye kukhona. uJobe yize selahlekile lezi zinto amthelanga uNkulunkulu ngokubi. Waqhubeka wamkholwa, waqhubeka wathi malibongwe igama laJehova. Ngiyabonga yilokho nje leyo. Malibongwe igama laJehova. Ngicela sibeke nyanga zasibonga uNkulunkulu ngizwi lakhe. Haleluya. Singaba umsebenzi wakhe lisho njalo.